Yabona mfana wami, anginasikhathi samagini, ngibona. Labantu babhizi benza izinto eziserious lapha ngaphandle. Abantu bayafa ngane ngaphandle. Wena uzobhizi uzonyofana nokudla ngapha. Akhululeka, ngiyaxolisa mina. Baba umsini. Yabona mfana wami, uma ungangitsheli ukuthi kwenzakalani, ubani wenzeni kanjani. Bakhiphe kanye. Uqala ngoyi-1, landele ngokusi-2, landele ngokusi-3. Oh. Noba nomunye. Phela. Okay. Yabona mfana wami, uyangihlekisa inkinga. Ngithatha mangiqeda ukuvula ukudla khani usuzocela ukucula amaguga ngithi nawe. Yabona mfana wami, lezi zinto ongenzela zona angizithandi. No. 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 Inkinga yakho umuntu afuna ukukhuluma. Yabona mfana wami, akekho umuntu ozokubulala. Usiza mina nami ngisiza wena. Mina nawe siyasizana. Sizandla zagezana ngizwe. I swear on my mother's life. Sengikuphila ukudla kwamanje, usuyaphika manje. Be mama kalini tawo masa mama masa angakhulumi bazongulala. Phela lento onginikeza yona it's not enough. Uthi ufuna ikaba. Okay, usho uzofuna lokho. Sikunikeza ezinye izinto futhi ngithi. Hmm? Ezinye futhi. Oh. Ngikupheze bana. Ayifoni. Hmm? Ayifoni. Fresh. Ayifoni. Hayi mona thoyethu nna mona I'm clean baba. Eh baba, ngelento ngayeka lento baba. Eh I'm clean wena. No, mfana, just Hayi. izinto ey'ncane man. Ngitshela labantu usabo bani. Na mina kusathana mina lo tsekeli. Hey wena son. Angeke ukuza kaningi kancane kancane ngikubuza futhi. Joe, how many times I tell you? If I choke, I die, baba. Spura, Nobani umuntu? spura. Ubani umuntu? Ngazi spura. Nje kuphela. Ngiyazi ukuthi bakhona abanye abantu angithi. Awusham. Ngishembise into ngikutshele yona. Ah. Imfihlo yakho isafe. Uspura. Spura uyo since akusupply since uyazi ukuthi I'm like I'm stressed academically nje I'm ukuthi ngi head boy stuff nalezi zinto uyazi. Yabona inkinga yakho mfana wami ukuthi uyisidoda. Ntombi. No, Sipho. Awenzi kanjalo. Sanibona manje. Sawubona. Njani? Yiko kuphela ongakusho lo. Ninjani? Zone attitude wena these days. Akodwa makwenze njani malume? Awenze njani? Okay. Ngizokhomba mina makwenze njani. Malume ngilungisela ukuya esikolweni mhlawumbe ngoba Lungisela ukuya esikolweni. Ngitheni kuwena ngongalaleli wena ngale attitude yakho? Cha kodwa mina ngiya esikolweni. Ngithi ngitheni kuwa ngithi mele uyephi? Ngitheni kuwe? Nje mina ngiya. Ngena ngaphi phuma ngaphi? Baxolisa. Yaxolisa Sipho. Ungakanani uma ungaka nje? Mdala. Hmm? Umdala wena. Umdala udale bani? Awusondele ngizobona ukhule kangakanani. Ngithi awusondele wena ngizwe ukuthi ukhule kangakanani. Ngexolisa. Xolisani we. Xolisani we. Ngiyaxolisa. Wazongiphahlisa wena. Ezigcinele nokuhlaba inkomo la ekhaya. Eh, ngokulimaza wena. Ngokulimaza wena si. Limaza wena si. Ngiyaxolisa. Limaza wena. Limaza wena. Limaza wena. Hayi. Unembabani wena. Ngokulimaza wena. Yenza into phela wena. Bhatala irenti nawe. Bayazile ingxosikazi serwami wena. Why? Manje sizohlangana kanjani noRhulumani D? Phela uRhulumani D akahlangani nanoma ubani. Awuzohlangana ke siyabonga. Makungabe kuzombhenefitha. Oh, basim-offer something. Siyabonga. Akukho esingaku-offer kona mfethu. Hayi manje. Hayi manje mfethu. Manje sizoyenza njani? Yazi ngicabangani. Ngicabanga ukuthi mhlambi maybe masa Good morning, boys. Hayo. Sanibonani. Tessa. Oh! Usakhumbula igama lami? Shengaze ngakukhumbula yazi. Boys, ngizwe igama likababa wami. Ngihlanganisani? Sidinga ukuthi sikhulume nobaba wakho. Ngani? Uzama ulahlekile Tessa. Manje ngicabanga ukuthi ubabami uzonisiza. Asicabangi kanjani. Siyazi ukuthi angasisiza ubaba wakho. Manje nina nidinga umhlangano. Siyawudinga, serious. Okay, niyawudinga. Mangabe nifuna ngiyenze lokhu, uzongikolola. Noma yini Tessa, noma yini. Okay, ayikho inkinga ke. Mina ngizohlanganisa yonke into ke, khululekani nina. Ngisho kanje. Futhi Kahle mfana bafo nonke ngoba lokhu ngizimisele no. Ngoba ngathi ngihlohle. Baba. Stop it. Thingitshele, thank you. That's mfana vandag. Yo, en daarvan is sport moet hy weet. Wewe maringelo sport man. Hamba. Manje ngicabanga ukuthi isipuri yasibalekela. Sport. Ngazi ukuthi umuntu engikhuzeka ngale yakhe. Sport. Ungazongitshela sengiserelax. Yini lento ongitshela yona? No, ngikutshele ngathi abantwana abancane off limits. Hayi man, futhi kona man. Manje ngitshela nje. Ungazongitshela into leyo. Ngithenga abantwana besikole off limit. Yabona yinkinga yenu ngafuna ukunikeza lezi zinto. Ngoba nina nijeme izinto ezisnacks. Hayi man. Sipura lungisa lento. Sas.